uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ngokusithoba umpostoli, ampostoli, befundisi bonke, omama befundisi, abafundisikazi, ushawo uphathe ohleke egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Thola le thuba lokuhlanganyela enguthelweni yabefundisi uzofunda kabanzi maqondana nezwi kaNkulunkulu. Amen. Enhlizweni yami ngumuntu ozelwe kabusha. Haleluya. Angiqale ngisho igama. Siboniso uZulu isibongo PMB Willowfontein. Kune branch khona engiyiphethe ngiholayo khona. Evangelist ngikulo nginikezwe isikhundla soba umvangeli. Amen. So ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu empilweni yami yonke. Ngiyala ethaneni ngizelwe kabusha uma ngifika kule banga lasentabeni yethu kaJehova, kodwa ngiqale ngezwa ekhayeni lethu. Alibonge igama lenkosi. Uma ngitholana nomunye umama usisi uMampele engifaka egroupini yekhaya lethu, ila ngathola khona lento engangiyifisa ukuyithola, ubungcwele. Alibonge igama lenkosi. Uvumizo. Haleluya. Ngoba bangengisize ngithi ngiyakholwa, kepha kunakho lokuthi kunezona engihamba nazo ayibeze ikhona. Alibonge igama lenkosi. Sengikholwa ngithi ngiyezulwini kanti angikayi ezulwini. Uwabe mfitwa usuku lwami lokuhamba emhlabeni bekiyinkuni zesihoko. Alibonge igama lenkosi. Ngenxa yani na ukuthi izona zivulwa. Haleluya. Kuhle ukuthola le nkonzo, ingako sitheme ngabe ngakulwela ukuthi ngiphinde isibili ngibe khona la ngibile ngoJuly la, ngavuseleleka kabanzi, ngavuseleleka kakhulu, ngathokoza. Kwaqhubeka ngalwela le nkonzo ekuthenini nami ngiye khona ngiyophinda ngozwa lamaqiniso uNkulunkulu awakhulumayo ngoba kumpostoli uNzibane egameni lenkosi uJesu nakumama. Amen. So uNkulunkulu ke ngone engusisa ingako ngithi kuningi sikuzwile ukuthi kanti uma umuntu ezale ingane engakhona, isimangaliso lona, uzala ingane akakhona, naleyo ngane yakhe njani ayikhona, uma beficwa ukufa bayesifokweni, ngenxa yokuthi kusho ukuthi inzalo yakhe yonke uma eficwe ithuba lokuthi akazibuyiselanga enkosini wacela into ethelele, kusho ukuthi impilo yakhe iye kulahlweni. Sifundile kabanzi ukuthi impilo icebo likaNkulunkulu ngathi lokuba sazane na uphila wethu kube kuNkulunkulu. Angezwe masishana angani. Amen. Ngicela ukuya la encwadini yokuqala wasethi Timotheo isahluko sesibili bese sifunde lapha isahluko sokuqala funda uverse 18. Oqala uTimotheo isahluko sokuqala futhi uverse 18 no verse 19. uPaul uyala uTimotheo ukuba alwele iqiniso levangeli. Lithezile lo myalo ngiwuthwesa wena mntanami Timotheo njengomprofeto ezandulela ngawe ukuba ulwe ukulwa okuhle ngazo. Unokholwa nonembeza omuhle okuthe abanye bekulahlile bafelwa umkhumbi wokhona. Verse 20. Abakubona oHemeneus no-Alexander engibalikele kuSathane ukuze bayiyale ukuba bangahlambalazi. Amen. Ukulwela iqiniso njengalokhu siseqinisweni levangeli. Isho njalo inhliziyo yami siseqinisweni. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sizolwela leqiniso bazalwane, siphume solwela emakhaya ethu. uJesu Kristu inkosi. Amen.